Cabanga ngoba malume ngiphasa i-matric. Uthini? Cabanga ngoba ngiphasa i-matric. Matric? Yebo, ngithole u-A. Ha mshana. Uphase kahle kanje? Hayi la uyayibonela malume. Hey waze waphasa kahle ufuza uma wakho. Angifuza uma. Awu zaze zazinhleke lezi indaba. Hayi sabo sekumele nje Hawu, ma. ngiphela le nyaka qoqe ngikhambe nge-university. Eh? Sekumele ngiqede lo nyaka kuhlele ekhaya sihambe nge-university. Uyokwenzani enyuvesi manje? Ngiyofunda. Nakho nje ufundile uqedile. Phela kumele ngifundele ukuba uthisha ukuze ngizokwazi ukuthi ngibuye ngilethe imali la ekhaya ngikwazi ukuthi ngilungise izinto ey'ngalungile la ekhaya. Ithathwaphi imali kwenyuvesi manje? Hhayi uzozama phela njengomalume. Hayi mshana, hayi mshana anginayo mina imali ukuthi uyofunda le Kodwa enyuvesi. uyakhuluma ngabe kuzolunga lokho. Ukhona uma wakho njengamanje uyambona la uma wakho wena. Kumele uzame. Uma wakho washona ungashiyana mali. Hhayi. Ngizame ngizameni mina. Uzame uhambe ngiyofunda. Ngayiphi imali angisebenzi njengoba ngihlezi ngihleli la ekhaya. Uyaphi uyaphi uyisaphi le nto? Nayi into ekuhlanyisayo. Nayi into ekuhlanyisayo awuyi lapho enyuvesi. Ngiyayijabula le nto mina. Awuyi lapho. Enyuvesi enyuvesi yani. Khona inyuvesi la kumele ashade lo. Kumele ashade. Sithole imali la ekhaya. Sawubona, sawubona. Ngiyaphileka kodwa. Konje usisi uba igama. Masilazi igama lami zolenzani? Hayi hayi ukulazi nje, ukulazi nje kuphela. Phela njengabantu abahlala ndawonye kubalulekile ukuthi sazane amagama. Sibuye sakho ubuhlobo phela. Khathi angithandi ukuthi wazi igama lami. Awu. Hayi khululeka sisi, awukhulumi mhlampe la nomuntu wale kude emazweni. Insizwa nje leya la kaKhumalo enemali zawo futhi. Insizwa nje right ekhululekene. Angikhumbuli futhi ngikubuza. Awu madoda. Koko nje uthe usisi uba igama lakhe Ngunontobela owamaphi isibongo? wakaNgcobo. Oh hayi vele ke mina. Asembe usukuthole okufunayo. Oh hayi sisi wami phela njengoba ngisakhuluma nje ngithi mhlawumbe usisi uzongipha ithuba. Cela ukudlula. Yazi phela mfethu izolo ngithi ngilule iy'nyawo ngiyangala esitolo mfethu. Uma ngithi ngiphosa amehlo emfuleni, eyi mfethu ngifake ngibona ingane right kanjani. Uyagula na mfethu. Ngane isikhathi sey'ngane la endaweni ebhedayo nje izingane iy'ngane ngale elokishini mfethu. Eyi mfethu le ngane ukuthi i-right mfethu yabo nje ngithe ngiyibuka ngafake ngacabanga ukuthi le ngane futhi ngifake ngiyishade nje straight. Hayi mfethu awukhohlwe ingane mfethu. Le ndawo iyabheda mfethu ayikho umuntu ongamthola osile la mfethu. Awu mfethu indawo yasemakhaya ukuthi indawo zasemakhaya mfethu indawo zasemakhaya zine-discipline zi-right. Lezi zangale elokishini mfethu usakalo wey'ngane lezi. Manje uyimisele ngani ngale ngane othi uyibonile mfethu? Sawule ngane bangacabanga ukuyishada straight mfethu ngiyibona mfethu. Bangacabanga ukuyishada mfethu. Ah wait. So ah lo mjita lo mfethu uzofuna ukushada mfethu. Mncane uma ungabe mfethu kunolapho kusamele siwushaye mfethu uyazi abafazi bathi bawubambezela yonke le nto mfethu bafuna ukulawula mfethu. Hayi awukahle. Eyi bangacabanga ukuyishada nje yabo nje uma ngingane elokishini isale la igade umuzi kababa nje mfethu kuphela. Oh le ngane leyona mfethu kahle kahle sithini mfethu kahle kahle nifuna ukuyigqilaza le ngane yazi ukuthi mfethu mhlawumpe kunezinto ey'funayo nayo yabo. Wena kahle kahle ufuna ukuyokwenza iy'nto zakho ngale yona isale la mfethu. Ngifake ngiyishiye phela la mfethu igade umuzi wethu mfethu kusale yona la mfethu. Oh hayi ngoba uyithanda wena le ngane mfethu. Hayi le ngane na nginokuyithanda. ngithanda okuncane nje mfethu. Hawu ukuthi ngoba sengiyithanda kodwa kukhona lapho okuncane. Hayi ngiyakuzwa mfethu ayikho inkinga lapho. Uthe ubani kombe le ngane? Hayi le ngane konje itheni mfethu ukuthi angisakhumbuli kahle. Oh ithe yakaNgcobo, ithe yakaNgcobo. Futhi angazi noma ukhona umuzi waNgcobo la. Khona umuzi waNgcobo nje mfethu ngisengiyayibona nale ngane ishoyo yabo. Sure. Hayi ihlalela nelinye i-ankele elibhayizela ngenye indlela nje mfethu liyayibhayizela leya ankele. Ngeke kube nzima ukuthi uyithole leya ngane. Hlala ne-ankele kuphela. Hayi hlala ne-ankele mfethu. Baba abazali bayo bayozama impilo eThekwini. Hayi aba nebhadi yashonelwa abazali bayo yabo leya ngane. Buka nje futhi ngoba wena ufuna ukuzoyihlalisa la mfethu yazi ingane ifuna ukuyozama impilo mhlawumbe kodwa-ke Ah, kodwa-ke mfethu akhuleka mina ngizoyithatha nje mfethu ngizoyishadisa hlale la ekhaya igade umuzi wethayo uma ngiyozama impilo mfethu ebhuda ibhude kanjani-ke lanke ihlale nankele yayo Ah, ngoba kutshela nje futhi i-ankele elibhayizelayo yena yabo ila ankele lela liyashibiza mfethu strong Ha, liyakuhlaba. Liyakuhlaba strong. Yebo, bhe, ayi mfethu. Phuza lapho ubhiya labo ababhedayo. Ya, ya. Labo abashipile. Labo abajwayele ukuphuza nje emakhaya. Eh, umsangano-ke lo. Hayi kodwa lelo ankele mfethu fana ngenza izinto nje zala emakhaya. Ngifana ngihambe ngiyokhuluma nalo straight mfethu lelo ankele. Ngitshele la ngane mfethu ngifuna ukuva ngishade straight. Akuyona into enganzima lo mfethu and futhi uthi uthole le ngane ngeke ube nzima yabo. Mfethu. Into elula nje mfethu, into elula nje mfethu. Mfethu leya ngane phela mfethu i-right mfethu leya ngane. Nina fanele niyekelani ingane right kanje. Ha mfethu mina nginazo isikhathi sey'ngane mfethu zala ngoba nami ngibuye ngihambe nje Eh, mfethu. uzenze into elayithile mfethu leya ngane mfethu. Ah, kodwa ngizoyithola leya ngane ngoba vele-ke naye uwumuntu okhona. Lo muzi waNgcobo ungamaphi vele lo muzi lo. Awukhona ngale mfethu la emfuleni kade usemfuleni nje mfethu uya ngagatsheni. Mfethu. Khona lo muzi wakagatsheni odumile nje mfethu. Ngiyawubona Lo lo mkhulu. muzi, lo mkhulu, lo mpende ngopink. Ngakhona Ngiyawubona lo muzi lo. Ayi mfethu, hayi kodwa leya ngane ngizoyithola, khululeka mfethu. Ekuse awuthi ngibambe into ephuzayo lapha esefrijini ngike ngibone ukuthi konje uphuzani mfethu noma ngikuthathela amanzi. Ilanga mfethu. Awenze noma ujuice mfethu. Hayi athi kuthathele noma ujuice mfethu. Go. Ngena ngena ndoda. Oh, sanibona la ekhaya. Ya ya mfana wami. Ngiyaphila kodwa. Hayi siyancenga siyancenga. Eh sikhona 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 kufana. Lala ukushisa nje. Eh libasile nami ngiyabona nje ngehlisa ngakho kubandayo la. Hayi ngibona impela ngibona impela. Kambe uwona umuzi wakwaNgcobo lo. Ya ya ikhona. Hayi insizwa nje le isukela ngala kaKhumalo. Esukela ngala kaKhumalo. Lapha naKhumalo ngakusiza ngani? Eyi kunentokazi engike ngayibona ey'nsukwini bengilule nyawo ngangala ngasesitolo. Ngayibona nje emfuleni ibe isingikhomba ukuthi yala ekhaya. Intokazi yala ekhaya. Intokazi yala ekhaya. Isho njalo impela. Eh manje udingani kuyona? Eyi leya ntokazi bengifisa nje ukuthi kuyibe lo muntu engihlekisanela naye. Manje sengithi ake ngizokhala kuwena njengomuntu engitshela ukuthi umalume wayo. Umalume wayo. Uzokhala. Hayi ngithi ake ngizoyikhalela nje. Unesibindi mfana wami. Yazi unesibindi. Hayi khuleka khuleka ngiyazi-ke esikhathini samanje akuselula kuvavunywe kanjalo awungasabi ngizowashaya amaphepha kulo mfana oyizamelayo nje Eh? kulo mfana oyizamelayo ungasabi ngizowashaya amaphepha ngizokuqinisela nje iy'nkomo zakho Uzosho uzowakhokha amalobolo. Njengoba uyifuna nje ngizokuqinisela Hayi ngathi uyakhuluma ke mfana wami. Hayi ngizokuqinisela njengoba uyifuna iy'nkomo zakho ungasabi yazi uyakhuluma wena. Hayi ungasabi ngizokuqinisela ngizokuqinisela nje iy'nkomo zakho uma ngithole leya ntokazi kube sekuphelile isiko Okay. kube sekuphelile isiko Uthe umfo kabani wena? Umfowakho umfowakho Wakhumalo. Unjani impela? Unjani impela? Ubhizi ngani empilweni? Uyasebenza? Hayi ngile nsizwa nje engasebenzi kamlungu, ngile nsizwa eyisebenzayo enamabhizinisi ayo, enamabhizinisi ayo. Ngile nsizwa eyisebenzayo nje. Unamabhizinisi? Nginamabhizinisi nje athi mina. Athi mina. Inhlanhla-ke phela le. Athi mina. Sengithe nje nami ukuthi ngizoyithoba nje khona la ekhaya ngike ngisho ukuthi hayi Ngibone ngayithanda nansi intokazi. Hayi ungasabi ukukhokha nje into ewubala leyo kumina njengoba sebenza kahle kanje awukhokha. Hawu. Hey, ngathi uyindoda yangempela wena ukhuluma kanje. Hawu indoda yakuthenja impela. Uzoyiphatha kahle kodwa ingane kadadewethu. Ngizoyiphathisa ngizoyiphatha ngazi ngingalinganisa ngani nje le ngingayiphatha kodwa ngizoyiphatha kahle kakhulu. Kahle kakhulu. Ifundile le ngane, ikokodile inesitifiketi. Hayi ungasabi ngizoyiphatha kahle kakhulu. Ngizoyiphatha kahle. Ngeke uzuyisona, hayi khululeka ngeke uzuyisona. Ngizoyiphatha kahle nje ngeke Indlela uzuyisona. siyaphelele. Hawu. Uzoyifaka emabhizinisini. Ngizoyifaka emabhizinisini ngizoze ngiyibhale nangawo ngizoze ngizokwenza nje ngendlela ongakangayazi nami ngingayichaza ngithi Hayi mfana. hayi ngizoyiphatha kahle ngizoyiphatha Angathi uyindoda yamadoda. emadodeni phela mina ubaba wangifundisa konke wangifundisa konke ubaba mina hayi ngithi ake ngizoyigalela nje bhuti wami nami hhayi angihleli bengithi nje ake ngizokucela ngizokucela impela. Soxoxisana ufisa kuyinto yanini lesikhuluma ngayo mhlawumbe. Hayi ukuthi bengingabe intanini bengingabe sengizwa ngawe usukhulume nayo le ntokazi yakho. Hayi hayi ungakhathazeki. Ungakhathazeki ngizokhuluma naye izokwenza njengoba ngi Hayi kulungile hayi anginibone la ekhaya nginibone. Anginankinga mfana. Hayi nisale kahle nisale kahle. nisale Ngizofika kahle. ngizokubheka mase ngikhulumile naye. Hayi nisale kahle. Naso. Nontobeko. Wena sisi. Hlala la ngana dadewethu. Uyaphila kodwa? Hey, sengithole iy'ndaba ezimnandi. Yini ndaba buke ungeneme ukwenze njani? Khuluma. Hey, angazi noma lo mfana ngimlethelwe inkosi noma kwenzakalani. Yazi bento uzokhuluma ngesikole. Isikole sana awungeke awungeke ngale nto. Ayike. Awungeke indaba yekole. Awuye enyuvesi angeke. Hayi okay, kodwa mina ngiyayakhe. Yabona umfana lo ngikhuluma ngaye. Angifune mfana kodwa. Lalela phela. Okay. Usomabhizinisi unemali. Umfana kaKhumalo uthi uzokulobola. Hayi angifune mfana mina ngifuna isikole. Eh? Angifune mfana ngifuna ukuya e-university. Hayi busayikhuluma nje lo nto uthi awuye enyuvesi. Mina ngaphumeli kodwa lapho ngisalapha. Uyabona ukuthi siphila kanjani la ekhaya? Hayi, mina esikoleni. Uyabona ukuthi siphila kanjani la ekhaya? Kodwa ngikho esikoleni. Asinamali. Uzoyithathaphi imali yokuya Umfana esikoleni? naye. Unomfana? Ngithi kodwa umfana naye. Umfana phela uyena ozosilethela imali nje. Mase ngesikoleni. Cha, uzolobola wena uzohamba uyoshadela kaKhumalo. Angiyi mina lapho. Eh? Angiyi lapho. Uzoya ngenkani kaKhumalo. Angisazi kwami angiyi lapho. Hayibo, lalela. Uzokwenza njengoba ngisho mina. Angizwa ukuthi ngizini. Ngikulalele. Angeke uzungilalele. Angeze kulalele. Uzohamba la ekhaya phela. Ngithi ungafuni ukuya kaKhumalo, uyoshada loya mfana loya. Uzohamba la ekhaya. Angiyi lapho mina. Uzoshada ngenkani, uzochitha ubhiya wami futhi la. Uzoshada ngenkani wena. Uzoshada kaKhumalo, angizwa. Nakho ngidlala ingane bo. Hey bo. Hey, ewa. Mama urice. Eh nwaphansi kanje manje. Hey, wamalume nje. Kodwa sisuke sikwa lo kwamalume. Waphasa. Ya ngaphasa mama ngaphasa kodwa kubanga ngendlela e-right. Ngiphasa ngendlela le engangenza ukuthi ngifikele enyuvesi. Ngiyawenza njani? Mina ngiyaphasa-ke. Awuphasa. Sengibona nje ukuthi ukuphasa kwami ngiphasela mahhala ngoba angiyi esikoleni. Awuyi kanjani manje esikoleni? Angiyi vesi ngoba umalume uthi kumele ngihambe ngiyogana ngiyekele isikole ukuthi isikole zosisiza kwayena namali. Yabo nje kuningi. Malume wakho right la ekhanda. Angazi, angazi ngamchaza ngithi unjani. So- Angimboni noma urayi nomuntu angazi. So wena ucabangani ngalokho? Angazi nami ngizobona. Awukazi. Mina Angazi. Kodwa-ke engikucabangayo ukuthi ngivele ngithathe impahla zami ngivele ngihambe nje straight ekhaya. Uma uhamba-ke mina uzongishiya noba. Kuyacaca futhi ngihamba nawe. Uyaphi? Mina ngiwala nje nawe yazi. Ngiyohlala futhi ngiza kini. Ya nalokho ngeke kube icebo elibi kodwa nje nami uyangibona broke anginamali. Yabo. Kusho sizama futhi simanjani. Ya okwamanje safuna ukuthi ngihlanganise lezi zinto engihlanganisayo. Nami ngicabanga ukuthi ngiye college ngizoyizama imali ukuthi uyinyuvesi. Ngayo yonke nami indlela engingayenza. Yabo. Hayi sekuyosiza lokho nami ngisuke ngizama ngala nje ukuthi nje njani. Ah phela ungaphatheki abangithandi mase nje. Angithandi. Ubuya phi vele? Esitolo. Ngithi cela ukuphelezela. Sihamba ikhethi. Ubungeke nje unqaba. Dangakhetha la kwena. Oh ungaplash sambeni. Ushawa isikhathi. Oh, Anginalo ngisho iwashi lapho. Ya sihlale phezu kweplane njengoba ubuthe ucabanga ukubaleka. Uzobaleka nini? Hey. Sengicabanga ukuthi namhlanje ngizomlinda qala lanje. Namhlanje Namhlanje ubusuku ngizomlinda qala. ngeke kube icebo elihle. Kumele umlinde kancane insukwana bese-ke ngizokutshela mina mese ithuba seli-right lokuthi usungabaleka. Sengazi nami sekhona imadlana ekumina encane ukuthi ngikwazi ukuthi uma ubaleka uthole indlu la uzoya khona because uze ekhaya nami nginabazali yabo angikwazi ukuba ngingabahloniphi. Njengoba nje amalobolo vele nje into esizokhokhwa nje esiseduze sizokhokhwa into yanini lokho nayo. Khuluma ngento nje kodwa angiboni bazoshesha kangako nami. Yabo. Kodwa uma beshesha sengizowazisa wena. Okwamanje mina ukuthi ngizohlanganisa njengoba ngisipana noma umlungu engisipana kuyena ngiyamtshela lokhu kwey'nkomo ngimtshela ukuthi nami khona imali engizoyifuna. Okungcono-ke nganginika isamba sengizosikhokha ngokuthi mina engangiholile imantini. Yabo. Ukuze ngizokwazi ukuthi ngikhokhele wena enyuvesi ngikwazi ukuthi nami ngibuye ngifike kuwena nendlu ezohlala kuyona. Hhayi-ke kungcono-ke lokhu nezokwenzeka because nami engihambe ngempela ngiyofunda eze kumele ukuhlale nami ezincane. Awusafuni lutho. Hayi Cha phela ungajahi eThekwini, eThekwini ngifuna nami laphana uyiphathe kahle mama. hayi khula ngiphatha kahle. Ungangidisappoint. Sejahe uzohlala kimi hlezi bawuthula. Hayi bo. Cha phela ukuze uze ekhaya kuzomele nami ngikhulume ne-uncle lakho. Yona lento kanjalo. Noma ningeke ngilalele. Yabo asikho vele ungabusayi. Nenkomo eyodwa. For wena. Eyodwa. Nalokho ungabusayikhipha. Ngobani? Ngoba uzoyithatha ayidayise namasephuza ngotshwala. Ngiyacabanga-ke. Hawu mama. Kanti imali wena ucathi kumele yenziweni ngoba kumele idliwe. Hhayi-ke. Hayi ngalokho. Mama ngiyathanda. Hayi. Kuhleke ukuthanda. Bathi kuhle angisathanda mina. Ngiyadlala kungakuthanda. Hayi bo. Angathi uyangiphoqa. Kodwa ke mina ngifuna ukuthi laphana uyiphathe kahle. Hlezi ungikhumbula. And ngiyohlezi nginawo mama. Ngihlezi ngisesayidini. Ngiyobuya mekuvaliwe nje ngiyobuya. Gogo. Yebo. Yes, kakhumalo. Hey, kuyaphileka. Ngangena kodwa. Hayi ungangena, ungangena mfuzmalanga. Kuyaphileka kodwa. Hayi, sengikhona, sengikhona. Hayi, ungahlala phansi la, ungacupha phansi. Hayi ungacupha, ungacupha mfowethu. Hey, oqinisile ndoda uthi usomabhizinisi. Ah, ungakhile, ungakhile nje ubone. Awuthi ngike ngikwenzele itiye ngalapho la ngifashela wena. Hayi, inkinga, inkinga nsizwa. Iyakhile le. My nigga way. Silwane somhlobo ingoma ba. Let's go. Hey, bathi Ngithi ekse anithuleke ngiphimisi cause ingane zenu zolifunda leliqinisi. Bathi abadala ngikhambuse underground, lokho kusho ukuthi ngokuhluma ngiyoniphilisa. Ubobuze singaziyo ngoshuna ngiphikisa. Mfana wami nginochuka ngichilisa, yazi kilula lento uma ufuna ungidlula emhlabeni mfana ubokhuluma nginethikithi. Yabo njengoba sisibuka nje siminyile sasesicongweni singathulwa ngomninini. Weza ngescript athi u-actor brave, ngamkhipha isibindi ngaqede ngasinika inja. Ngafika qathatha ngaqhela isikhithi sensadrobha laqathatha, ngiphethe sivubela waqathoqatha ba into indlela inamevu sokhashwa bangifuna lize liboleke lelo khathakhatha kwabamnyama esini bentombi yangiphathaphatha nga-emika ndempini kwabaqathaqatha iflo yensempu kimsaka besicathalala bengizohlala umqala ngixakwe sikhakhwalala kodwa igazi mfana ngimandeni ngaphalala izinja zakho ziyazi nazo zingafakazi. Usiphuza itiye lapho lo. Hey. Usiphuza itiye. Ungichazele kahle ukuthi kwenze njani ngivakashele wena ngoba phela imini kumele ngabe uvakashela. Hayi wendoda. Sengicabangile phela mfoka Khumalo la. Eh, Ngale ndaba wawuze ngayo lapha kumina. eh le ngangifike ngayo. Ya, sengicabange ngaze ngafika esiphethweni. Sithini isinqumo? Sithini isinqumo sikaPololo? Eh, wena ngekho happy ngalesinqumo. Sithini isinqumo sikaPololo? Kodwa-ke sizosiza sonke, sizosiza mina. Sisize indodakazi yami. Siphinde sisize nawe futhi. Size nami futhi. Ya. Sithini isinqumo sikaPololo? Hayi, mfana wami, ngiyabona ukuthi usebenza ngokuyikhanda. Ngiyabona ukuthi usebenza ngokuyikhanda ngempela futhi ngiyathemba ukuthi hhayi into yakho uzoyenza iqonde. Sizoyiqondisa ngobe njalo Pololo. Eh, ngakho-ke ngiyasho ukuthi hhayi azushaya. Azushaya Pololo. Azushaya. Awu kwatha kwatha ngithatha ihlangu likaba wangiye Pololo. Awu yini? Hhayi. Hayi ngeke sangijabulisa isinqumo sakho ngePololo. Shuthi sengafanga ngithumele inkomo lapha ngePololo. Hhayi anginankinga. Iy'nkomo nje ngilindele nomnini kusukela Noma inini manje. kusukela manje Pololo. Kusukela manje. Awu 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 wenza ngenza Pololo ukuthi angicule ingoma kayo. Ah, awu kodwa ke Pololo, hey ngajabula hey sengithola ngisho nawugunya amathe Pololo. Hhayi. Awuthi ngisale sengiphuza itiye ke nami Pololo. Hey Yazi yini enza ukuthi ngithathe lesinqumo lesi? yini Pololo yini? Hhayi ngoba ngiyabona mfana muthi. Umfana uyimisele ngempilo. Hey Kade babezama abafana la. Le genge leya la emakhaya. iyahluleka. Hhayi ngiyabona ngeke ngifanele indodakazi yami. Ayi ayi baba washaqa inywele Pololo. Ayibo. Wena umuntu engimbonayo ukuthi hhayi Hey uzoyiphatha kahle indodana yami. awungasapho loba njengoba sengishilo ke mina ngile ndoda ethembekayo. Ngile ndoda ethembekayo Hhayi. ngoba ungithemba ukuthi nje ngeke gcine lapho lokho. Ngikubuka nje uyathembisa mfana. Noma ngithembisa Pholoba hayi ngizothumela insizwa lapha kuwena Pholoba ke izoshaya inkomo zakho Pholoba izoshaya inkomo zakho. Ubona nje Pholoba ngendoda isingena. Ubona ngendoda isingena Eh. Pholoba. Iy'ndaba ezimnandi-ke lezo. Hayi kodwa kufanele Pholoba sekufaka udla amandla akho ke manje ukhuthile la. Hayi nkulu, ifundile le ngane. Ifundile Pholoba. Ifundile. Hayi Sinamuvaliya dala sintshala njalo ukuthi nizosikhumbula siwasibuka no music isawuphusha noma nithi underrated nizovuma hey sinamuvaliya bukwa dala sintshala njalo ukuthi nizosikhumbula siwasibuka no music isawuphusha noma nithi underrated nizovuma Qomlu. Hayi ngena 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 ndoda. Ngena. Simona mlungu. Ya yafana yafana. Wabuya manje ndoda ngoba phela ngithi ku right ekhaya yini engakwenza ubuye mfana. Ish mlungu la. Ah mlungu ngithi angizokhala. Ukhala ngani? Nginenkinga mlungu la ngithi angizokhala. Uzokhala ngani mfana? Sithini isikhalo sakho? Ish mlungu ngithi angikhale ngemali. Ukhala ngemali. Yebo. Kade ngikunika nje imali ey'nsukwini ey'dlule ngakholela imali yakho yonke iphelele. Ngikunika nje mfana. Uyenzeni imali kanti? Awuyithenga igrosa wami lo uphuza imali mfana. Ah cha bo mlungu into engike ngayenza mlungu ngale mali yasekuqaleni. Eh ngihambisile ekhaya enye ngase ngishiya okuncanyana nami ukuthi ngithole ngizokudla. Washo ukuthi ke angisalanga nalo ukuthi ephaketheni. Oh, manje le oyifunayo ufuna ukuyenzani mfana imali? Eyi mlungu ngifuna kahle kahle mlungu nginenkinga ngine-challenge nje impela ye-girlfriend. I-girlfriend idinga imali yokuthi ikwazi ukuthi iye esikoleni eThekwini, ithole nendawo yokuqasha lapha eThekwini nento yokudla. Manje ngishoda ngemali mlungu. Oh, nenkinga ye-girlfriend, i-girlfriend ikufuna imali noma? Hhayi ukuthi ngifuna imali mlungu, ibicele nje usizo. Ezike icela usizo mlungu, ase ngithi nje njengendoda nama ngizama ukuthi ngiyisize. Washo ukuthi anginawo amandla awanele ukuthi ngikwazi ukuyisiza kule nto ekuyona, ngoba le nto ekuyona idinga imali mlungu. Oh, ukuthi idinga imali, imali engakanani leyo eyidingayo lowo muntu? Mlungu, imali ka-3 months mlungu, iy'nyanga ey'ntathu. Ale inyanga ey'ntathu, inkulu leyo mali. Ya, yona ngiyabona inkulu and ingakhosta kakhulu mlungu, kodwa mlungu ngizokwazi ukuthi ngiyikhokhe mlungu, ngoba ngibale iy'nyanga ey'ntathu ngoba ngokungiholela kwakho. Uzoyikhokha, uzoyikhokha kanjani le mali? Phela inkulu mfana, le mali inkulu ngempela futhi. Mlungu, kulezi nyanga ey'ntathu mlungu, shuthi ngasho ukuthi ungangiholeli kulezi nyanga ey'ntathu ebengizisho, kusukela nje kulokhu njengoba sengiqalile ukusebenza kuze kuyoshaya nje kulezi nyanga ey'ntathu angiholeli. Uzokwazi ukuthi-ke ngikwazi ukuthi ngikukhokhele back mlungu, uzokwazi ukuthi uyibambe kuleyo mali awungiholeli. Oh, ukuthi kumele mina ngiholele iy'nyanga ey'ntathu? Yebo, uzokwazi ukuthi ukhokhele. Oh, hhayi. Akuthini mfana, yabo nje uma ngikubuza kanje, ngoba imali mina into ekhona imali yabo. Ya, ngiyakwazi. Ukuthi angifuni ukuboleka umuntu imali bese kumele ayikhokhe umuntu imali yami sesiyahubhana, ngoba akukho mnandi. Ah, mlungu. Nawe uyazi baningi nje Ngiyakwazi. obaziyo. Ngiyakwazi. And ngiyazi kunganzima ekutheni manje ngingakwazi ukukhokheleka, kodwa ngoba iqala kweni imali yami, angithi wena ozobe usuyibamba nje wena, ngazi ukuthi angizi uzohola la uzokoleka. Oh, hayi. Ngiyakuzwa mfana, ngiyakuzwa. Yona ikhona imali. Ukuthi manje mfana, eyi le mali ebisikhona. Hey, sibhajekthele ezinye izinto nje. Yebo, ngiyabona mlungu, ngiyazi. Kodwa bengithemba mlungu ukuthi uzokwazi ukuthi unginike mlungu. Hayi. Ikhona imali, ngizokunika ngoba usufikile. Unezwelo phela le girlfriend yakho. Yebo. Kodwa imali yami esengiyidinga mina. Ngizobe sengiyidinga mfana. Nowe nowe ngiyilanda le mali. Yebo. Ngikunike khona uzokwazi ukuthi khuluma imali uhambe uyinike siyahamba iya la iyakhona. Ah, ngizoyithumelela nje kuy'tolo zala mlungu, ngenzela ukuthi ikwazi ukuthi mifika nje eThekwini ithole indawo yokuqasha, indawo yokuhlala, ikwazi ukuthi nayo ikhokhe nasesikoleni mlungu, ithole nokudla nakhona. Oh hayi, awe ngisukume ngiyoyilanda le mali mfana. Engaze kusho. Ayikulungile Pholoba, hayi weshaya itiye Pholoba, sithi kuhlala nje kancane, sithi sasingaxoxa njengamadoda-ke manje. Lalela-ke, lalela mfana. Yabo, usuletha iy'nkomo lezi. Inkomo. Angifuni phela senze ngendlela kudala. Ngifuna ukuthi kube iy'nkomo lezi. Amaphepha. Besangenze njalo-ke Pholoba, besangenze njalo. Hawu, kungcono impela. Ah, we kwasanzathi inhlamvu kakhulu ithi hawu kodwa sibanini madoda. Hawu we. Ngilungiselele isuti yomshado. Kunjalo nje Pholoba, kunjalo nje Pholoba. Kodwa kumele siqale ngowesine. Kumele siqale ngowesine. Yeah. Ungasapho loba mina konke lokho ngizobe sengikuzwa ngawe senikhulume nendodakazi yakho, mina ngizobe sengenza okushiwo yini. Ngizobe sengenza okushiwo yini Pholoba, awuyini wa ngaze ngajabula. Ngiyezwa nje Pholoba hayi ukuthi hayi khona indaba ezinhle ezawo, ngizwa phakathi egazini. Bathi ngesilungu unama-feelings. Ama-feelings. Ngizwa kahle Pholoba ukuthi hayi khona into ezayo ezokujabulisa, awukwangcono Pholoba beyi. Kodwa-ke usho ukuthi uyithanda ngempela indodakazi yami. Angazi Pholoba ukuthi ngichaza kanjani. Nganamahloni okutshela ukuthi ngiyayithanda indodakazi yami. Angeke uyenze lezi zinto ezenziwa abafana. Abafana bamanje sebebheda kakhulu, mina ngile ndoda ethembekayo. Hayi, anginankinga. Ngile ndoda ethembekayo Pholoba, ungithembe ngizokwenza nje konke okufunwa yiwena noma okufunwa indodakazi yakho. Hayi, ngiyathemba. Eh, kodwa mfana wami. Ingimela ngokuthi ifuna ukuya enyuvesi. Ifuna ukuya enyuvesi. Ifuna ukuya enyuvesi le ngane. Hayi kanti hayi Pholoba noma ungayitshela ukuthi uma isifike nje la kumina kube sekuphelelisiwe Pholoba ngabanga ngithathe kodwa hhayi uma sifike la kumina izokhohlwa mhlawumbe iy'ndaba zami enyuvesi ngoba ngizobe sengiyifundisa kwezamabhizinisi ukuthi setshenzwa kanjani. Sengifundisa ngamabhizinisi kodwa ngoba ifundile vele faka ubuyazi ngamabhizinisi Pholoba. Hayi iqedile ngomatikuletsheni. Iqedile ematikuletsheni. Iqedile ngomatikuletsheni. Nganenhlanhla Pholoba, Pholoba. Ngizothumela nje okungifanyana kube sekuletha inkomo nje lapha Pholoba. Awu kwakuhle kwethu madoda. Uthathiye mina Pholoba. Hayi mfana wami. Yabona nje. Mfana wami. Ungakwazi phela ukuthi mase kushada uthi ungithengele isudi. Isudi? Hawu ungasaphi Pholoba ngizokuthengela. Ngizokuthengela, ngizokuthengela isudi Pholoba. Wena okwakho ungabe usungitshela umbala ukuthi mhlawumbe ufune njani ngombala kodwa hhayi ungangitsheli ngizoyikhethela mina ngizoyibona fanele iPholoba esitolo. Hhayi ngiyabona ukuthi uyakwazi ukukhetha phela nje ukukhetha indodakazi yami. Ukuthi ngithemba kakhulu ngokukhetha. Hawu ngiyabonga mfana. Hhayi Pholoba ukube kuya ngami ngabe nabafethu ngiyabatshela ukuthi hhayi moya lapha kaPholoba ingoduso efuna ngizoyithola. Kube kuya ngami ngabe ngiyawatshela namanye amadoda kodwa-ke ngizwe ngathi ngathi iyona kuphela indodakazi osanayo lapha. Lawa amanye ngizwa kuthiwa ngathi asaphuma ayosebenza. Hawu amanye asahamba nabazali-ke bayo lenisele nayo phela sebashiye emhlabeni. Eyi ngizwile lezo ndaba Pholoba izingiphathe kabuhlungu. Mina-ke ngigadile manje angifuni ukuyiphoxa. Angifuni ukuyiphoxa. Kunjalo impela. Hhayi kodwa-ke ungasasaba-ke Pholoba. Hayi yabona nje kwamanje athaphuze kwaleli tiye eyibuya indaba ezincane kanje. Itiye lodoni mntanami leli tiye mina. Oh itiye awubuye nawo. Ibuya Pholoba. Manje lana sengaphathi ngiphethe imali imali yocash nje ekhona Pholoba nayo le yakho ngizoya nje ukuyikhipha manje uma uphuma nje ngizophumzana nawe la sengiyokhipha imali Pholoba bese ngeyikhathi nje ngizobe sengiqhamuka kuwena ngingaphelile ngisho imizuzu engakanani. Sengizoqondisela amaphepha akho Pholoba. Manje ubhiya anginawo awukho ubhiya utshwala ngimthinti nje nhlobo mina Pholoba. Oh, ukuthinta utshwala. Lutho. Hayi ngiyaxolisa ngiyaxolisa. Hayi ungasabi ungasabi. Ngiyaxolisa hayi. Awonanga ungasabi. Ngathi impela-ke uma ungaphuzi. Awonanga. Indodana yami, indodakazi yami. Mina angithembi Pholoba ukuthi nayo ithinti njalo utshwala isancane kabi phela. Hayi bo, ngayithela induku, ngayithela induku abe. Hayi, utshwala utshwala bani lobo? Yebo Pholoba ungangizwa ngikhuluma kanje ngathi mhlawumbe ngiyahlaza ngiyakho iy'ngane zamanje sey'vale ziphuza utshwala into ongakakho. Hayi, khululeka mfana, yami ayithinti. Ayithinti inhlobo. Ayithinti. Ngijabulisa lezo ndaba Pholoba. Ayithinti inhlobo. Ngijabulisa lezo ndaba. Uthi angifake ugiye kodwa hawu kulungile-ke Pholoba hhayi. Hayi. Kulungile Pholoba-ke ngisobona ngale ndoda engizobe sengiyithumele lapha kuwena. Oh, uzothumela umfana. Ya ukhona umfana engizomthumela ezokushayela iy'nkomo zakho lapha Pholoba. Hayi. Uyayibamba le ndawo. Ey, omunye umfana nje lana ompofu wena ushaya ngesihluthu. Angimazi nami ubani lo mfana ngiqala ngisho ukumbona-ke mina. Ey bo mfethu. Lo mfana loyo khona umfana engimaziyo kanjalo. Manje ufunda naye eklasini lengane. Kade benza nawo matric acabanga. Kade efunda naye esikele. Klasini mfethu kade benza nawo matric. Bathi ubani? Uzigi, Uzigi. Angazi kwagama lakhe-ke mina. Mfethu. Lapho nje kodwa mfethu Uzigi. Ah, omunye umfana uyibhayizela nje mfethu. Ey, manje mfethu yabona into esengicabanga mfethu. Fanga ngikuthumele le uncle lakhona laphana uva uhambe uyilobola leya ngane mfethu. Khona nalo lizothemba lithi ukuyithatha nalo leya ngane liyithembise mfethu yabonga. Oh, hey qinisile angaze siphazamise lo mfana. Ah kodwa la mfana usihlama lo iluseka inkomo zakubo uyambona nje mfethu. Into encane vele. Makufanga ngikuthume nje mfethu uhambe uye khona laphana. Uhambe uyolobola. Hayi khululeka ayihluphi leyo nto phela izinto ey'wubalo uyazi loya uncle loya yofike nje mina ngizenza into eqondile lapha mfethu ngimnike iy'nto zakho yazi into ayithandayo imali kuphela Ya ya and nami ngimbonile ukuthi ngathi uyile nhlobo eyithandela utshwala. Ngcono ngoba umboni ngcono ngoba uyibonele bese ngikhuluma into oyaziyo Ayi mfethu yabo kube kuya ngami ngabuya kwamanje laphana. mfethu. Ngabuya kwamanje futhi. Ah phela vele kumele ngiye manje usafuna uyidonsisa. Awuva uye laphana lapha ekamereni elincane mfethu yabo phezu kwa-drop wami lapha phezulu khona i-envelope emhlophe. Mhlophe. Phezulu becabanga bese ngisethe yonke into ngathatha yonke imali ngayifaka i-envelope mfethu phezu kwa-drop nje uzoyibona i-envelope emhlophe. Ngiyazika uzani nento ezokudonsisa isikhathi. Angifuni into edonsayo yazi nami mina ngifuna ukubuyela elokishini ngiqhubeke ngiyizamele impilo. Phela kuba ukuthi la yakho into yangishiya la ugade umuzi kababa mfethu. Mfethu awuhambe uye lapha ekamareni encane phezu kwa-drop wami uzoyibona envelope emhlophe. Ngekuyena leli uncle vele liyayibhazela. Uzobona na ukuthi wenza njani mfethu. I-right kodwa mfethu impahla yalo iqondile ngeke kube ney'nkinga lapho mfethu. Angizwani ney'nkinga. Ngikhulume kahle naleli uncle ngifika khona laphana. Ey ucabanga mfethu mina phela angikhulelanga la emakhaya ngilo ngizozama isoka esibhedayo. Hayi angibeke. Ayi lesikhathi siyabaleka ndoda uphuthume khona ngozwa ngawe sewubuya ke uhambe kanjani. Ukenzile lezi zinto zakho zokukhuluma isitsotsi laphana. Akuleka mfethu phela kumele uhloniphe uma uyele into ey'kanje. Yazi amankele ashaya ngeminye imithetho. Ey awuhambe ndoda yamadoda. Ey nami awuthi ngisale ngibe ngibona la uthi kanjani. Vele ngilambele nje mfethu. Ey yabona. Ilibone leli uncle Mr JD. Ey awuhambe khona malanga. Sikhulekile ekhaya. Ekhaya kaMapholoba. Sanibona ekhaya. Siyanithulisa ekhaya. Hawu, ndoda yamadoda. Yebo, sisuka kaKhumalo sazocela ubuhlobo obuhle. Oh, wena othunywa umfowakho Yebo, yebo. Hayi, hayi ngena ndoda, ngena ndoda. Ufike ekhaya impela. Woza, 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 woza. Ekhaya impela. Sibonge Mapholoba. Uzolobola. Woza, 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 woza bhuti. Ngacupha khona la. Siyabonga, siyabonga. Baba Mapholoba. Hawu, ndoda yamadoda. Ngoba bese ngishilo nje Mapholoba ukuthi ngisuka le kaKhumalo. Ngithi angizocela isihlobo esisha. Hayi, ubesengazisile umfana kaKhumalo ukuthi nizoqhamuka khona la. Hayi yiloko usuku lolu ebengihlela ukuthi ngiqhamuke ngalo. Hayi. Khululeka Mapholoba ngikuphathele into zakho. Ngicathi zinjengoba nje wawuyicelile. Kunjalo impela. Indoda mina ethandayo ukuthi ingakhulumi ngomlomo kuphela. Hey, wayibopha kangaka mfana. Hayi nika isikhathi sakho Mapholoba ubheke nje. Hey, mfana lo. Phela kubalulekile ukuthi ngihloniphise uma ngiza kuwena, uyindoda ehlonipheke kakhulu le ndaweni. Hayi. Ha. Hey. Hayi ngathanda mina indoda egcinayo ithembiso zayo. Akhululeka Mapholoba. Hayi indoda yamadoda. Awukudingi ukuphuzwayo mhlawumbe. Hayi Mapholoba ngiyobe ngize ngako nje sekuphelile. Kanti sesobuye siqhubeka. Hayi uyazini-ke manje into ezolandela. Ukuthi utshele umfana wakhe ukuthi usengafika nje sizolungisa indaba yomshado. Ngoba manje Yomshado? ilobolo, hayi sekumese kulungile ilobolo sengishade nomnini. Yonke into esiyidingayo Mapholoba. Mntana wakho uhlonipheke kakhulu asiyikhaleli nje nale mali. Hayi ngiyajabula kakhulu ukuzwa lawo mazwi. Ngimkhuliseka kanzima lo sisi lo. Ngimkhulise kanzima kabi. Ngiyacela ukuthi nje nimbheke laphaya. Hawu ufike ekhaya impatho ikhona kaKhumalo khululeka Mapholoba. Sizokwenza sure ukuthi uzizwe khululekile ngaso sonke isikhathi futhi siyamhlonipha. Hayi niyabonakala ukuthi namadoda akhulumayo iqiniso. Hey umkhulise kahle leyo mntwana Mapholoba hey. Hayi indodana indodakazi yamokugcina le. Hawu. Hayi sebenze kamnandi nawe Mapholoba wenza izwe elungile. Hayi muhle umsebenzi, muhle umsebenzi. Hayi. Hayi nami ngivele ngiphindela nendaba ezimnandi-ke le le kaKhumalo. Hambe kahle yonke into siyabonga. Hayi konke kuhambe kahle nje iyona lokhu kudingakalayo akukho okunye. Sesobuye sixoxeke mfana wami. Hayi angihambe angihambe Mapholoba. Hayi kulungile kulungile ndoda. Hayi ngiyathemba uzokujabulela. Hayi ngizokujabula ngijabule kakhulu ngibona nje. Hey. Akujabule thina makujabule wena. Nontobeko, hey uza ngapha uza ngapha mshana. Awuhlale la. Hey kwakuhle kwethu. Sondela mntana. Awubuke la. Ukuthi njani? Imali nje le awuboni yini ukuthi imali. Oh, sekuyokufunda ngiyabona. Hayi. Akuyona ukufunda le mali. Le mali le ilethe umfana kaKhumalo yamalobolo. Mfana kaKhumalo. Eh. Yamalobolo. Lo engakutshela ngayo nje Cha ngivumile. akubalekile ke lokho. Kodwa uzoshada wena. Nayi imali isikhona Mfana yamalobolo. engingamazi, mfana engingamthandi. Hayi bo ngeke ngize ngishade mfana engingamazi. Lalelayo mntanami. Esikhathini samanje akubalekile ukuthi umuntu uyamthanda noma umthandi yini. Ngoba nakho ngithanda imali. Asinayo imali la ekhaya. Uyabona ukuthi isamba lesi sizosiza entweni eziningi. Silungise umuzi kababa. Mase shada nami izothathwa wena imali mase kushade nami. Hawu, kanti ufuna wenze njani? Hayi bo. Imina phela umnikazi waleli khaya njengoba sekusele mina kuwumuntu Ushade omdala. mina kodwa. Vele Hayi, Ushade wena mfana. lalela hlala phansi. Hlala phansi. Ngeke ngisakwazi ukulalela. Hey ngizoyixosha lengane la ekhaya. Yazi ngizoyixosha lengane. Hamba kahle ndoda yamadoda. Ya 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 ya. Eh, kwala. Imosha. Hey, ngizama ngikuvakashele khona sekulethe. Ya ungivakashela sekulethe khona ungazi namhlanje kwenze njani? Hayi ndoda. Ngizama ngizobuza ukuthi ngampela ngampela phakathi kwakho nale ntombazane kwenzakalani? Yabo nje bangitshelile nasemini bra wami. Umuntu wami loya. Angazi noma iwuphi ongakuswa. Ante ndoda, ungathini uma ngakutshela ukuthi nami umuntu wami lo? Yazi ngathini? Ngathi unamanga. Phikisa ngalokho. Wena uyafika la ngiyakubona, awungazi wangazi kahle. Uyafika la wena. And futhi lo muntu mina ngisuka kude naye. Bengeke ngiqambe namanga. Sekuyingane-ke seyizwana nabantu abanemali. Sho kahle impela uma uthi angihlali la. Cha njengoba ngingahlali la ngisuke ngimaphi ngenzani? Yabo mfana, usuka la usuka khona uzongichomela ngemali la. Wena la usuka khona nje uthe hhayi awungiyochomela lo apha. Fanele ndoda angizeli ukuzokuchomela ngemali. Ngizokutshela nje ukuthi nami leya ntombazane ngiyafisa ukuthi nami ibe ngakunika. Uyafisa. Uzocela intombi yami la kumina. Kahle kahle ungijwayela kabi. Hhayi. Nami uma ngingakutshela ukuthi nje sengiphi imali lapha kumalume wami ngayilobolo ungathini? Yabo mfana lokho ngingakulethela iy'nkinga ey'ningi awungazi kahle Futhi ayifike-ke lezo y'nkinga ngoba sengikwenzile. Nguzigi mina nguzigi zamanye amadoda wena ungijwayela kabi usuka la usuka khona uzongibangisa entombini yami la kwami kwami la yezwa. Ndoda, indaba Ubanga umsindo bese right sikhuluma kahle. Awu mfana ngikhuphuleka ngomusa. Ulungisa amazwi And futhi manje uzonginyanyisa. sekuyintambama manje. Yezwa, uzonginyanyisa. Ufuna ukulala manje yezwa. Futhi sekuhamba. Indaba abafana abancane. Oh, uzothi ngumfana omncane. Ngifuna ukubona umfana omncane. Hayi angihambe Ngiyabuya. ndoda. Awubungenisa ingubo zokulala. Usungekho wala egcekeni njalo. Awubungenisa ingubo zokulala ke ndoda. Nkulunkulu ucinga i-bright ukuthi ngikhulume noma wami. Ma ngaze wangishiyelani. Umalume usengishadisa ngisho namadoda engingawathandi ngenxa yokuthi ufuna ukuthenga utshwala ngami. Sengiye ngisho esikoleni, sengiye ngisho ukuyofunda ngenxa yokuthi uthi yena ufuna ukuthola imali ngami. Uthi yena la ekhaya asinamali, ungiqomisa amadoda ngokuthi yena uthi uzothola imali. Zik. Zik. Cabanga phela amalobolo asefile umalume usezi bangibiza bazongichaza kulawo lade beletha amalobolo. Mama, angingakutshela ukuthi mina ngizokwenza ngakho konke kusemandleni ukuthi ube right. And ingenzeki le nto le. So, sekhona imali yokuthi ukwazi ukuthi uhambe enyuvesi. Into ongasiza ngayo nami ukuthi uzame ukuthi ubaleke. Sho leyo nto intani yamanje mina namhlanje ebusuku. Yamanje leyo nto leyo. Into ongenza manje ukuthini? Uzame indlela yokuthi uphume lapha. So uzame ukuthi ubaleke. Then ungithinte mina uma usubalekile ngizokwazi ukuthi ngikufakele imali. Sho kuchaza ukuthi nje sokuhamba kuyolanda iy'nto zami sengiyabaleka. Cause imali ikhona manje, angikhulumi ngento engekho. Imali isekhona. Wena ukuthini? Ungitshene wena ukuthi now usu-right, awusekho eduze kwamalume wakho. Ngomalume wakho ngeke umazi. Yabo? Hayi ngizokwenza nto nje ushoyo. Pho manje ngizokwenza njani ngale ndaba le yasekholeji? Ya, indaba yamasekholeji. So ilungisa mase kulunga kwakho wena phela phambili la. Kumele kuqale kulunga kwakho mese-ke siza ngami, khululeka ngami. Ngizobona ngimisa kanjani mase ngi-right. Na. Hayi ngiyabonga ayimebontshana. Ngiyabonga. Kodwa okwamanje ngicela ukuthi ungisize ngakho ukuthi manje wena uma usuka la ufike uyashintsha angaboni. Ungenzi ukuthi abone. Vele akekho. Akekho. No right. Uma ufike uyashintsha mnandi then uthathe impahla uyamasha. Ayihluphi leyo nto leyo. Uma usufikile uyangifonela please. Ngoba ney'moto zala ziyahlupha. Ngoba vele isikole sinabele bese ngisitholile. Usitholile nesikole. Asho ukuthi ayikho-ke into enzima ukuthi uhambe manje kuphela mama. Yabo. Afuna ukuphelezela? Angiphelezela inkinga. Ngikhipha nje kuphela cause wena wakuba sengiboneni nawe manje sengihambulana. Ngiyapakisha manje ngiqoqa zothi I am sorry ukuthi ngizonishiya nidla imbuya ngothi but kuzomele ngiyoniphantele jozi ukuthi ngizobuya nini only God knows sangenzeka noma yini kuyoshiphi emayini imali yokuthi nizondle ngizothumela eposini nibheke nonke emndenini ninakekele ingane esiswini aningiphathisi isikhwama soli ngipase esitobhini sandwa sami okokugcina ngiqabula bafo wami okokugcina ngiqhawula bazali bami sokhuluma kwiselula bangani bami ngizonibona mase ngibuya musani ukukhala ngizobuya kungekudala ngiyosebenza kanzima ukuze ngiqede indlala sekunjalo asifakeni ikhwama ebhasini I'll be back soon nonke babayini. Enze njani wepholoba ungena usugijima kangaka? Sinenkinga. Wasushaka ngaka isicapha uma kuthiwa sivasafa nje. Ngiyaxolisa, ngiyaxolisa mfana. Kwenze Sinenkinga phela. Kwenzakaleni? Umshana. Umshana, umshana wakho lo uNontobeko. UNontobeko. Ngathi uvele wahamba. Ubha wahamba. Ngiyabuya. Ngibuya emfuleni. Ngiyafica iy'ngubo zakhe azikho. Ngiyamemeza, ngiyamemeza akekho na. Uva wahamba. Angimazi ukuthi ushonephi lo mntwana. Angimazi ngempela. Umthetho wakho wepholobo uyasiza ukuthi utheni kumina. Yini manje? Utheni kumina umaphi uNontobeko? Angithi ubekumelesile ngale ndaba yakho yokufunda. Sengingafike ngikhiphe imali engaka kuyabuzwa ngitshela ukuthi uNontobeko asekho usebalekile. Njengoba sengihlele nalosuku ukuthi sekufashade nini ubone nje ungena la nami ngicabanga ukuphuma ngithi ngiyakuwena uthini manje kumina wepholobo. Angazi ngizoyilungisa kanjani le nto ndoda. Manje-ke pholoba-ke njengoba uthi usebalekile uNontobeko lona okwemali zami esengiyikhiphile sesomisa kanjani-ke manje? Eyi. Hawu. Ngizozama ukumthola lo mntwana. Pholoba njalo ungadlali ngami ngoba kwazi ukuthi ngingakhipha imali engaka pholoba kuyaba sengiyikhiphela ubala. Shuthi bengilobolela mahhala mina ngilobolela umuntu ozohamba. Hayi, uzobuya ndoda. Ngizokwenza ngakho okusemandleni ukuthi uyabuya. Ake sithi-ke uyithathelwe igilamkhuba leli seyifike ithatha abantu bese ihambe ziyobabulala zibathumbe usehamba lokho lokho asabuyi. Shuthi mina imali yami engaka yenkomo engaka obisingqwambe kanjalo nje. Ah, ngathi ushonile lo mntwana. Kodwa ndoda ngicela ulalele. Ngizozama ukumbheka yabo. Bese ngiyabuyela kuye nami ukuthi ngiyamthola. Yazini-ke wepholoba izinto azizenze zibe lula kanjena. Njengoba nje nawe ungikalelile isikhathi ukuthi ufuna kushaya isikhathi esingakanani kobe sengimcelile lo muntu. Ngicela ukuthi pholoba-ke nawe ngikunikeze isikhathi. Uma kuke kwaphela isikhathi esingangesonto lo muntu engabuyile imali yami ingekho shuthi mina nopholoba sesiyaxabana. Ah, Khumalo. Khumalo wayisho kanjani kodwa leyo? Ukuthi sobe sesixabana phela pholoba kukwazi ukuthi ngathi umuntu sengimlobole ngemali yami engaka kuyabuka ngitshela ukuthi usehambile. Hayi, mfoka Khumalo ukhululeke. Yazini pholoba ungabe usachaza uva nje ungihambele la emehlweni ami ngoba Ndoda. awungihambele nje pholoba pholoba ngihambela ngihambela pholoba. Awungihambele. Awungifaka Awungihambele enkingeni. awungihambele pholoba. Yo, Awungihambele. kodwa ngiyakuthembisa. Pholoba ngithi awungihambele. Mama. Yabona. 3 3 2 1 action. Hawu ndoda hlela kahle. Yeah, right man. 3 2 1 and action. Cut. Yes, man. Ngidla upayini ngangibhemisi nithi ngazini ngestafu sashizile kwamanje ngiyazi impilo ithafu ningihleka, let's see who will have the best laugh. Noma ningathi ngishimile ngizoyibamba ingane right wena uthatha ukode zenjongobe yakhe le plan impilo yami ahambe kahle bathi sebenza kanzima ngoba kuzwana izinto ezisemine. Ladies, characterize and action. Ngeke kuhlale kumnyama, one day ngeke ngakhanyi nami ngiyazi ekugcineni ngizosithola. Hey, la mntanami. Sasophatha ukheshi sengithatha njengebhari, relax okwesikhashana, usufutshela njengejanga, abanye bayangihleba but le athi hlezi namabhadi, but it's fine, maybe nami kusasa sosha ngizoba right, ngibabambele bonke ababengibukisa okunyoni, sengiphatha intshiza for izitha ngasaphathi igoni, ababengihleka babengibona bashawa amahloni, nyanya bathakathi gidifeni ilanga lingashoni.